Islomo saku-TikTok umnelisi odume ngelika-Silver Bullet uklonyeliswe ijakhethi entsha sha isihlabane somculo kaMaskandi u-Ali uMfakamigobe. Ikumgube inhliziyo ayiphendula imise kahle kahle. iJacket. Iyahamba yakubani? Iya ku-Silver Bullet. Hayi. Ivale mfana hayi. Nazi ukukhuluma kanti kuzokhuluma wena. Ngibuza nina. Ukhuluma thina. Ngibuza nina ngithi kuphi la khona? Ya, usiyashutha Ngisengiphakathi. Okay, nkapi yami. So namhlanje nkapi yami uthi awuthola nansi insana nawe igibele nje uyothakatha ukuze uphutha bese ngishilo ngathi angiyidrive imoto iJacket emhlophe. Uvakile manje hayi sengifana nabanye nami Umculi ngosinga lapha. Hayi nginganeke manje. Hayi ngisibona. Vula. Vulela ngathi yakho. Izinto ezikaziwe ibaleke la. Sekhona idingo sokuthi iJacket egoli. Asikho. Ngizongithatha nomama emhlophe. Hayi. Oh, motor.